Ngiyabingelela la esandleni sami ngiphethe ubanana ne ubanana lo ne ngifuna ukusiza umuntu othi mkhulu ngine problem. Iproblem yami ngiyindoda but ukuba indoda kwami kuphelele endleleni. Thola kanjena ke thola ubanana udla umdumbulo phakathi, thatha amagxolo lawo ne amakhasi lawo kabanana, wathathe lamakhasi kabanana uthole uginger, uthole ilentuzana, ucayenne pepper ne upheke lokhu kubilise konke, bese uthola ama cloves, ufaka ama cloves mhlambe i-teaspoon lama cloves, ukupheka ukubilise mhlambe ngamanzi angango 2 liter, but amakhasi la kabanana afanele abe maningana compared to lokho kunye. Ukubilise kubile mase kubilile zobe sewuyakusefa nje kahle, ubese ukufake ku container yakho, ukuphuze kufudumele. Uphuze kufudumele esiswini esi-empty, uphuze ekseni, ukuphuze ntambama mase uqedile ukudla. Makuuthi kwakho uphekelwa ngabo 8 usenkingeni ngoba phela kusho ukuthi uzokwazi ukuyiphuza lempahla, but fanele uyiphuze lento le mase ukudla sekwehlikile ntambama mase uzolala uphuza uhafu wemagi ekseni. Iphuze lento continuously, ungayiphuzi ujahile because mawuzoyiphuza ujahile uzojaha ama result ingakosebenzi yona, uyabona. So uphuza lento continuously ekseni nantambama, ekseni nantambama, ekseni nantambama until kuze kube ukuthi uyazizwa egazini lakho ukuthi right. Ngo 3 o'clock wena ozongitshela ukuthi kuhamba kanjani. Makube kuhle, makube mhlophe, siyabonga.